Hawu saphinde sanibingelela futhi onyakeni omusha 2022 la sithemba khona ukuthi njengalokho imvula ziqala nje zikhihlika zenza yonke into kuzawuchuma kuhambe kahle ngoba phela mawukhumbula kahle isimo semvula kusho inala kusho ukunethezeka eqaleni konyaka kodwa ke isisilimazile nokho ke akukho obuhle ofika kubona ungazange wacacamezela phezu kokulimala ngeke bekhona nasempini bakhona abasalayo empini ngithi ke sisaqhubeka nezinkulumo zethu esizethula imihla namalanga mhlawumbe ake ngibeke nje ngakethula inkulumo yami ake ngisho izinsuku sishintshile kulonyaka indlela yokusebenza ngoba sihambisana nezikhalazo zabantu kanjalo futhi sihambisane nokuthi nithini nakhe ngizokusho sesisebenza manje ngomsombuluko uLwesibili uLwesine uLwesihlanu uMgqibelo angiphinde kusuka nje ngomhla ka1 kuFebruary sisebenza umsombuluko uLwesibili uLwesine uLwesihlanu uMgqibelo kusho ukuthi izinsuku esingasazisebenzi uLwesithathu neSonto inombolo zethu selula 0871100055 na ku website yatholakala noma 0100075294/5 esegoli eofisini loMsamo Institute. Nansi into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalento engiyibiza ukuthi the mystery of the spiritual greatness. Mangithi the mystery of the spiritual greatness in a human being. Ngichaza ukuthi kunento esingayiboni esilahlekelayo. Kunento esigcina si-abuse, kunento esigcina senza izinto ezimbi, siba ababulali, siba abantu abahlukumeza abanye, siba abantu abaphuma bengena bathi balungisa izinto zabo zingalungi. Kanti sihlushwa yini na? Sihlushwa ukungatholi ukuthi kahlehle ngempela yini le engiyiqukethe enginayo. Wonke umuntu mezalwa uzalwa nale greatness. And futhi le greatness njobona imini yami imhlanu ayilingani, ayisoze yalingana. Kukhona abayoba ngaphezulu kwabanye, kukhona abayoba ngaphansi kwabanye. Kodwa mawuthatha le minwe isesandleni isentendeni yonke engalweni eyodwa. Kodwa ngeke le minwe isebenze iyodwa ngoba ngeke ngibambe lo mcamelo ngiqede kufanele nalo ezile wazolekelela yilokhu ke okusiphundulayo esingakubonisa abantu. Kuzokwenzela isibonelo. Kunabantu nithi nihlele bona mawafunde eklasini. Kukhona labantu okuthiwa ake very good kwi-history, ake very good kwi-physics, ake very good kwi-mathematics, ake very good ebholeni, ake very good kwi-agriculture. Bese uzibuza ukuthi kwenzekani? Why abe good kwi-physics omunye abe good kulokho omunye abe good kwilokho njalo njalo. Kodwa manje bese singakulandeli thina lokuba good esikuncomayo esikubonayo kuwena. Bese siyasuka thina sesifuna lokho esicabanga ukuthi sikona. Isidalwa esiwumuntu ngokwami udonga lolu. Njengoba ubona mina nje uzibonela wena umuntu otshelwe ukuthi uVivi uMkhize lo ubaba uMkhize lo. Kodwa ubaba uMkhize kunomuntu okuyena omphilisayo. Mhlazane lo muntu esecommunicator nabakubo kaMkhize ukuthi cha uMkhize akeze kuthina manje sesiyamthatha akeze nganene. Yilapho ke kuyobeke sengihambile. Kodwa futhi mase ngihambile bothi abantu sesishila uMkhize. Uma bethu sishila uMkhize bakhuluma ushiyepu uMkhize oba nangu lele phansi. Nangu simfake eboxini. Nangu sewumngcwaba uMkhize. Kanti ubani lo sishile? Yilo muntu ke o great obungamboni ongaphakathi kuwena.
nansi indaba la sizikhohlisa khona. Sifike sihambe siyothandaza, sihambe siye kubelaphi ezinhlanyeni, siya ngoba siphethwe yizinkinga, siya ngoba sithi izinto zethu azilungile. Ungizwe kahle, izinto zakho, kodwa awubheki ukuthi zize zingalungi njena, ubani lo ocabangayo nozifunayo. Kunomehluko kokuthi ngingafisa ngelinye ilanga ukuba nebhanoyi, ngizozama imali ngintshontshe, ngibulala abantu, ngibe inkabi, ngithengwe, ngenziwe yonke into ngoba nje ngifuna imali ukuthi ngithenge ibhanoyi. Kodwa manje lo muntu okumina, that spiritual greatness, ayifune ibhanoyi, akanandaba nebhanoyi, kodwa ufuna ubukhulu ngendlela ethile. Oke nje uthatha ubaba uMkhize lo, uzibuze nje ngaye ukuthi nangu ubaba uMkhize phambi kwami, wafunda wanamajazi ayisihlanu, wabhala nazi incwadi ubaba uMkhize, eseke waba semsakazweni, wayenkampanini yonke into. Yini lesimdonsa? Ubalo semdonsa ethi lalela ke Mkhize, shumayela ufundisa isintu manje ngezinto zesintu nangobuntu bomuntu nangomuntu uqobo lwakhe njengoba ngenza njengamanje. Zibuze lo mbuzo. Ngeke uyithola impendulo ngoba uzofuna lefunwa wena. Kanti mawuzokwenza impendulo ngesingisi okuzothiwa it's objective, uzoyithola. Into esishayayo ke ngiselapho, sishawa thina ukuthi sehlula ukuhlukanisa phakathi kokuba objective and be subjective. Yonke into masikhuluma, we are too subjective. Musu ukuthi uma ukhuluma into ube ingxenye yayo. Musu ukuthi uma ukhuluma into bese nawe ufaka isigqoko sayo. Khuluma into ibiseceleni, angikhulume ngalomcamelo ngibe ngingenayo interest ngalomcamelo, kodwa ngibe ngikhuluma ngawo, ngizophumelela ke lapho. Yingakho ke sishayeka thina abantu abaningi ngoba egcineni sigcina singazi. Ngizothatha ke manje abantu abakhulu esibaziyo. Ukuthatha labantu okuthiwa ama celebrity. Baya act abanye bagood eradweni, abanye bagood ko TV. Sasa usubona labantu sebeyathwasa. Mase bethwasa labantu sokuthiwa oh ama celebrity athwasa kwasho waqina. Wena ubheka ukuthwasa kwe celebrity, engabe ubheka ukuthi kungani le celebrity yazi yayongena eradweni, yaqala ngokuba umculi, yaqala ngokuactor, yasithwasa. Kusho ukuthi lo muntu okuyena wayeyigagu ewunontanda kubukwa ngalezo khathi, useyabuya manje, kodwa wathi ngaphambi ngiphakame kulomzimba angulungiselele ngiyuthi gxinti endaweni la ngizofike ngiphakame khona bese ngenza izinto zami. Sesiyasuka sithi lithwasile ke uthwasile usibanibani oyicelebrity, ubese ke sithi ulapha nina abantu. Ingane uyabelapha njena ngokomsakazo, uyakhuluma, uyabelapha ngokuact, uyabelapha ngezinto azishoyo. Ngizokwenza isibonelo nje. Ngubaba ebengimkhonzile, ubaba uDesmond Tutu. Singathi umphefumulo wakhe ngalala kahle. Ubaba uDesmond Tutu wafundela ubuthisha. Wasuka ebuthisheni wathanda nje ukufundisa, wangena. Kodwa uma ubheka indlela asebenzise ngayo ubufundisi, ubenze isikhali asinike uNkulunkulu sokuthi akhulule abantu, hayi abamnyama kodwa bomhlaba. Uthatha abamhlophe wababonisa ukuthi lokho enikwenzayo akufanelekile. Wathatha abamnyama wathi nina nibamnyama khululekani, izizwe azihlangane sibe into eyodwa. Uthe ehamba emhlabeni, everybody, all nations, races were celebrating him. Uyabona ukuthi ke manje ke thina sibuka yena, kodwa manje ubani lo owayekuyena who did all those sorts of things. Ngakho isemqoka lento. Into esiyenzayo emlambo omunye manje mhlawumbe kunila kulo 2022 asisalwi manje nokuthi selapha ukuthi silapha cha, silwa nawe manje ukuthi ake sibheke wena uvaleka amehlo, ushawuhla ngothi kwenze njani. Ingane yakhe yakuhlupha esikoleni ayifundi, iyafeyila esikoleni, ithatha kancane esikoleni, niyaxabana nomkhwenyana, kuningi, imali yahamba ihlali, konakelephi? Ukhona yini umuthi ozokulapha lokho? Awukho mntana omuntu, awukho lo muthi. Kodwa okukhona yini ukuthi qala ubheke lento engikhuluma ngayo. Musa ukufuna okufunwa wena. Ela
ukunikwa okuphethwe yibona. Angiphinde, cela ukunikwa okuphethwe yibona kumbe ilo okuwena kunokuthi ufune okufunwa uwena, ngoba nizobe senihamba in parallel. Yingakho bethi ikusasa laziwa. Namhlanje uzibona umkhulu, upepenyeka, unemali, wenza yonke into. Sibheke ukuthi neminyaka mingaki. Makwenzeka lokho e3840 uyothi uno60 kube kunjani. Uyobuswele isinkwa mhlawumbe impesheni. Yilento ke engithi ake sibhekeni, the mystery of the spiritual greatness in you. Ake uyifune lento. Abanye bayithola basaphila, abanye baze bahambe emhlabeni bengayitholile. Angikufisela inhlanhla ukuthi uyithole lento. Siyabonga.